Bafowethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bengicela ngithi umuntu ungena kuleli khasi cofoze usubscribe button ukuze bafowethu uzothola zonke izinto ezenzakala kuleli khasi. Leli khasi bafowethu liyafundisa liyakha liyasiza kakhulu bafowethu emphakathini abantu inkinga abasuke bebhekene nazo bayakwazi besizakala ekhaya bafowethu. So siyacela kakhulu ukuthi bafowethu niqinisekise nje ukusubscribe ngoba kumoshi bafowethu idatha kodwa nje sukuyibeka asikise endaweni nje right kakhulu. So njengamanje ungakhohlwa ukulike, ucomment, ukushare. Comment kuyasiza kakhulu bafowethu ukuthi ke sikwazi ukuthi sibone ukuthi mhlambe amaphutha bekuphi emsebenzini esikade siwenza noma mhlawumbe masiphinde mhlawumbe sibhekane nodaba noma umsebenzi ucishe ufane nalowo mhlawumbe singaphunywa kanjani ekutheni kusizakale wena ngoba bafowethu njengoba sibaningi nje hleli sibona ngombono efana ehlukene. So ukuze kuzohamba mhlambe ngendlela mhlawumbe ufisa ngakhona noma kucishe kuhambele ngakhona so singalungisa ziphi izinto. So njengamanje ungakhohlwa ukudownload i-app yakwa EasyBet uyizenzela imali okubheja bafowethu lapha download nje le app leya ibhaliwe ngokuthi EasyBet app. So ubhejela ibhola udlala amagame usebenzisa i-promo code ethi ZOSO ZOSO lapho nje uzoyibeka emathubeni a-right ngempela. So bafowethu njengamanje kunodaba la esizolungisa esifisa futhi ukuthi ke mhlambe lingalunga njengoba nje usihlangene simbizwe nangu mfowethu nanangu my sister la eceleni. So ke sizwe ke bafowethu ukuthi udaba labo lomu kanjani yize ke mina sengumuntu owaziyo onalo ulwazi kodwa ke seningabatshela bafowethu ababukeli khamba kanjani qhawe lapho. Ngiyaphila bhuti wami njani? Siyaphila qhawele sisi. Siyabingelela mama njani? Ngiyaphila njani? Yebo siyaphila. So qhawela kithi mhlawumbe nje nawe ungazazisa mfowethu ukuthi ubani wakwaba uDabo nendawo kanjalo nawe my sister mhlawumbe nawe uzazise futhi ukuthi ubani wakwaba uDabo nendawo. Okay, hayi ngibonga ithuba bhuti wami. Cha igama uLindani waKaNgcobo. Lapha ke ngisuka khona lapha eNdwedwe njengokudabuka. Isimo ke ngeke ngabhala yimi umuntu oye wahlukumezeka esimone esithile engifisa ukuthi sizakale phezukwaso ngapha kubhodi. Oh yeah, my sister kanjani? Sanibonani igama lami nguNilwa kwaMhlongo. Lo engihamba naye ubaba sekhaya. Yeah. All right. Baba wami awuchazele baba babukeli ukuthi kwenzakalani. Sithini story sala ekhaya? Okay bhuti. Cha njengoba ngibhalile nje isimo esingihlukumeza kakhulu ngeke ngaba umuntu ke owatholakala wabayedwa ewumfana ekhaya. Oh yeah. Ufuze nje wayetholela mina ngedwa kwasengelanywa udadewethu. Yeah. Udadewethu ke siyasakhula kamnandi kusekhona abazali bobabili kuhambe kwahamba ke ngokubathola ingane ayatholela ingane ekhaya engakanile. Yeah. Umuntu ke onama actions athile akhomba ukuthi mhlawumbe nengazuthi ufuna unakho kulawula ngawaziba ke lawo ma actions. Oh yeah. Kodwa aqhama kakhulu la makhamba khona ubaba. Oh yeah. Ekuhambeni kwababa uhambe ke mangacacisa uhambe sekhona uMabhebhe empilweni yami. Oh yeah. Uthe mayefika umama empilweni yami ngeke ngiqonde noma mhlawumbe nosisi kwakukhona yini mhlawumbe wayengithandele yena. Ngoba izinto wayezenza zazikhombisa kamamngele empilweni yami. Yeah. Hayi. So umama lo kwasekulunge yonke into noma naniganisile nje yabo vele sakhona ubaba. Kusekhona ubaba indaba beyisayitsha. Yeah. Kwa ukuthi nje siyazwana kwahamba ngase ngicela kubaba ukuthi hayi ngicela ukuthi ke ngiyovela. Yeah. Bangilekelela ubaba bahamba bayovela ke baveza lokho kumbalwa okuzinkomo ababekushayile. Kepha ke ngeshwa la ngebhadi ufuze uNkulunkulu wamthatha singakaqedi. Kwase ke kuqala kuba khona ke iphithiphithi ezibakhona lezo idubedubo nje ngingacacisa ukuthi zaqhamuka ngakudadewethu. Uyo dadewethu umuntu owafika nje wawudunga umuzi kababa wawuqeda ngenxa ke umuntu onokuthula nozwana nje nokuthi peace ayibe khona egcekeni. Umama ngiyamthanda kodwa kwaphoqa ukuthi ake ngiphume ngithi ukuthi eceleni ngahamba ngawuqasha kodwa. Oh yeah. Ukuze sikwazi ukuthi sibe nokuthula nodadewethu singaxabani ngiphinde ngibe nokuthula noma wami
ngoba manje na i-stress ugcina banaso uma kuzoxabana iy'ngane zakhe izala zombili bese kube khona nokuthula-ke phakathi kwami nothandiweyo wami ngoba uyena muntu obe-against yena kakhulu. Oh yeah. Uhlukumezekile lo mntwana lona ngoba izinto ebezenza kuye bezingezinhle nami bezingiphatha kabi kusale khona ukuthi udadewethu leya. Yeah. Njengaziphi mhlawumbe ungayibala nje? Uyabona nje kukhona isimo sokuthi mangabe bengisebenza-ke khona la bengihlanganisa khona. Yeah. Mangabe kuwukuthi ngiholile. Yeah. Imali bengijwayele ukuthi ngiyinikeze umama. Yeah. Engakafika empilweni yami. Yeah. Mangabe umama ngimnikeza imali vele uzothumelela ingane ezokwazi ukugijima edolobheni okudadewethu oyena osekhaya. Yeah. Sonke isikhathi. Bese kukhona-ke umuntu wesifazane empilweni yami bengiye ngenze ngendlela yami nami ukuze kuzobhalansa. Ngisendele umama uhalf bese ngisendele ngapha isithando sami ngisendele uhalf naso. Yeah. Manje leyo nto leyo befika ngalena afika afune le mali engiyisende kuye. Athi akufanele ngoba akakagani lapha ekhaya. Akufanele bangabe sedla amandla ami la ekhaya. Yeah. Uyowadla mase ukuthi sephelele ngokusefikela ekhaya ngokuphelele. Yeah. Kangangoba ukwambeka isandla kona-ke lokho-ke angifuni ukuthi ngigxile kukho kakhulu ngoba iyona nto eyangenza ngathatha isinqumo sokuthi ngiphume ekhaya. Oh yeah. Uyambeka isandla kanti umbeka isandla nje vele ube yithwele ube muhle. Oh yeah. Angazi-ke noma mhlawumbe nokuhamba kwengane mhlawumbe ngabe kunike lapho kodwa-ke angifuni usigxeka udadewethu. Yebo ayahamba ingane kodwa hhayi ngaleso sikhathi. Oh yeah. Kwadlula nje isikashana sengidecide ukuphuma ekhaya sathi sihleli sazama ukuthi silungise isimo wabe seyamiscarriage akuna. Yo. Hey mawami ungaphawula uthini mama kokwaziyo nje nawe naphumelana ekhaya yonke into? Mina ngasho ukuthi usisi wayengangithandi. Oh yeah. Ngoba akakwazi ukuthi azangibeka isandla ngoba nento ebangwayo angiyazi. Yeah. Mina ngangazile ngaye. Yeah. Ngangize ngobhuti wakhe hayi yena. Yabona nje into ayenza kumina nokudla wayengicisha okunye ngangamtsheni. Angitshena ukuthi kukubo la. Nginga-understand ngoba nami ngikhokheliwe ngizile la ekhaya noma ngingaqedanga ngangashada kodwa mengabe ningibandlulula yonke into izinto zami ezisebenzisa nje kwase kufika egcineni ukuthi nami usebenzisa izinto zakho kanjani? Nje izinto mengabe ngithengeliwe nje ubhuti wakhe wayenza sure ukuthi mhlawumbe uyakuthatha ngitshena ukuthi okabhuti wakhe kubo lana anginayo nje angicheliwe ngenyongo wangihlukumeza nje ngayitshena ukuthi nami ngizokwazi ukuthi ngisimele isimo ngumuntu wesifazane kodwa kwafika la egcineni khona nami kwakumele ngiqalo kwami ngoba mewukuthi mase kumele siphume saphuma nami ayikho into engangayenza ngoba ngiyabona ukuthi konke lokhu kuba ngazi ukuthi mina njengomuntu wesifazane ngoba ngathi mina ngimkhiphile imini othathile inqumo kanti akukho uyena kwakumele ngimlalele nami ngangize ngaye njengamanje kubuya konke akuphelanga lapho ukuthi kube leyo ngane kuphele ngiyiluzayo zonke ingane ziyachitheka angazi noma izinto indlela ekhuluma ngayo noma mhlawumbe mhlazane engishaya khona la ngalimala khona yini angazi kodwa mengabethi umyeni wami asambe sekhaya siyocela ukuthi mhlawumbe uxolo kulungile ngoba nami kufanele ngibe umfazi omuhle onezingane ngikhathele inhlamba manje uyezo inhlamba bekulandela nazo yini noma useningaphandle? Hayi ngiyazizwa nala sikhona nje ziyafika bayasithuka bethini hey nginyumba lokho engikusho ukuthi ngaluza ingane ke namanga kodwa mina ngiyazi ukuthi angiyona inyumba ngifuna ukugezeke lokho ngiyahamba mina ngadla imali zababa wakhona imina isifebe simbe samkhipha ekhaya manje ekhabathini ekhaya lakho hey nasekhaya futhi nakhona bathi angenzi kahle nakhona bayasho ukuthi kwangamele ngihambe na benza ngazi ukuthi nakhona imina wayemkhiphile akekho ngisupportayo manje fanele ngakho konke ngenze ngakho konke kusemandleni ukuthi akufunayo nami ngiyakufuna ngiyathanda nami ukuthi ngicine ngicheliwe ngenyongo ekhaya nawe wena usaya ekhaya ngiyaye ekhaya noma kuyikona ukuthi ke akekho sangila ungilalelayo noma ngizolalela lokho kodwa uyabona usikodwa bayangijaja oh kodwa kona ngiyafuna ukuthi ngilungise izinto ngoba ngiyamthanda so kahle kahle nje mawami uma ungase mhlawumbe nje ube umuntu usuke kulindele ukuthi wenze njani mangabe mhlawumbe uhlala emzini
kamyeni wakho noma mhlambe kamuntu osuku uthandayo naye mhlambe ungakaqedwa so kumele wenze njani kahle kahle kumele ukuthi uhloniphe yeah ulalele njengoba nomama kumele ukuthi ngimlalele kungashintshi njengoba kwakusakhona nobaba kufanele ngingashintshi lutho yeah kodwa inkinga ke umama ngiyamlalela ngiyamthanda futhi naye usisa nginankinga naye inkinga ilezi zinto azenzayo and uma ngathi ulalela yena kakhulu oh yeah uyena amlalelayo ngoba yena noma ngabe kuthiwa khona into eronga yenzi nangeingane zakhe akukho akulaleelayo kodwa mengabe kukumina angazi ngiyehlela kumina yeah qawe lami umama kodwa usamnikeza imali umama esimoyeni ebesikhona ngigcine sengithukuma kancane kodwa ke njengoba ngibhalile ngacela ukuthi ningilekelele ukuze ngikwazi ukuthi ngiyoxolisa noma siyoxolisa nomama isimo ngizozama ukuthi ngibuyele kuso yonke into ngikwazi ukuthi ngimenzele uma wawumelana nokusupport uma wakho engani usisi lento ayenzayo eyokuthi wayedemand imali lapha kudala wayefuna ukuthi asize izingane zakhe lezi eziningi esingazazi nokuthi obaba bazo benzani bona unezingane engavele izintathu nje ngamanje njengoba izintathu njena akekho noyedwa kulabafana okwafika ekhaya wazothi cha ngiyazazi ukuthi ngonile ngicela ukuthi ningilindeke okungcono kunalokho yimo wondlayo ngondliswa ngenkani ke manje nezingane ezabashana bamashana bangebathanda anginankinga nabo inkinga udade wethu uyithatha ngenye indlela yonke lento kangangoba njengoba ethi inhlamba ziyafika usethukwa nabangani bakhe abangani basisi sekuyibona abangenile ke manje sibafake kulento ngoba umunye usebenzela ngakhona lapha esihlala ngakhona nawe uyakwazi ukungenelela athukuse nanokuthi enye into yabona njengoba ethi ekhaya abayithathi serious indaba yakhe bayibona ngalendlela lena ingoba indlela ayiveze ngayo yena usisi ngoba uyabafonela nangale ekhaya khako kwasisi ekhona lami uyafona usisi afika batshele yonke into ukuthi asekho ekhaya wenza ngazuthi ufuna ukuzwa ukuthi ugodukile yini kanti uyazi ukuthi akagodukanga ngenxa yesimo sokuthi siqashile sibalekiswa uyena ekhaya Fethu ayikunzima yo manje ke cha ngifuna ukubuza la ukuthi yini esuke kahle kahle ilindelekiwe kumuntu mhlawumbe uma uhlala nomuntu wakhe ekhaya iziphi izinto mhlawumbe kusuke kumele ishintshe mhlawumbe njengoba nje mhlawumbe nje izinto ezikanjalo nje engakusho ukuthi mina ngangihlele ngendlela yokuthi vele ngiyazi ukuthi akapheleli ngokuba umagodwa sekhaya kodwa okuningi bengiyaye ngikuvezela ukuthi mababone phela naye bamrecognize as umuntu ozoba umagodwa la ekhaya ngekudala ukuthi njengoba ngiyamazi ke nami ngamthanda umuntu ongahloniphi wangithatha ngayo nje inhlonipho ngagcina ngimthanda uyahlonipha lo mntana bami wayefundisa inhlonipho kubo bese kube ukuthi umama ufakazi uyazi ukuthi bebephathana kanjani usisi maye ngekho kwathola itoho nje wangaba khona ekhaya isimo besisihle kakhulu okukhomba ukuthi umuntu oyisihlava lapha esibi kakhulu udade wethu naye ngiyamthanda njengoba ngithanda nomama ingakho ngifisa ukuthi sibe nakho ukuthi sifike sihlale phansi silungise isimo ngoba lento eyenzekayo angiyifisi emzini abantu kodwa komunye mfethu bengabuza la esho ukuthi wena ucabanga ukuthi uma akhuphila ngani uma ungakwazi ukumsupport uma usuyekile njengoba uthi uke wama nje ukumsupport ngiyengedwa nje ngihleli ngedwa kuyangihlukumeza lokho akungiphathi kahle njengoba ngisho ukuthi mama ngiyamthanda ungikhulisile ngingaka nje izandla zakhe akekho umuntu ongavele nje asuke athathe isinqumo songamenzela lutho mama omzala wena ekhaya ufuna ukuxolisela ini ekhaya ngixolisela ukuthi ngathatha isinqumo sokuthi ngiduba umuzi kababa ngenxa kadadewethu ngiyafisa futhi ukuthi nodadewethu mhlawumbe ngoba kukhona ke ukuhluthuka kuyahlupha ngoba kuye kukukhiphise namagama athile angekho mahle nongawahlelanga nalawo magama ukuze sokwazi ukuthi mhlawumbe ngoba yiwa abhebhethekisa yonke lento ngikwazi ukuthi ngixolisele nalokho nakho konke akwenzile ke sengakhuluma nomama uyamxolela
thina ngokwethu sidinga ukuthi nje kuhlaliswane phansi imboniswane kugezelwane izandla sibuyele sibe umndeni ngoba manje ekhaya niyohlala ekhaya sifisa lokho nje ngoba izinto ayilungi ya akukho kulungayo nje kubi bhuti ikuphi ungalungi njengamanje kwathina nje kuyabheda nje yabo nje isimo umama usanda ukuthola ukuthi uyithwele eyokuqala kwakuyile sahamba ngayo enye abayazi ukuthi nawe yaphuphuma sekukhona ke manje na osekudlalile siyafisa ukuthi mhlawumbe mangabe silungisa lokho ngenzeka ukuthi mhlawumbe namashwa asilandela mhla siflathela ikhaya mhla kungathi ngixabana nomama kanti angixabananga nomama ngixabene nodadewethu mhlawumbe nofuze laphelele khona ungihluthukele njengomfana ukuthi mhlawumbe ngimelanga ubudoda ngagcina sengiduba ngenxa yenkane yentombazane ngathi kuba ikhaya mhlawumbe yikho lokho kwenza ukuthi siyahlawumbisela sazi mhlawumbe yikho lokho kwenza ukuthi umama abatholele phansi abantwana mhlawumbe azizami mhlawumbe uwenze inakhunjana ukucinga ngisiza umoya mhlawumbe zama ukufona yabo ke siza ukuthi imoya injani ekhaya ngoba kubalekile ukuthi mhlawumbe siye nathi cela ungangisendela inamba ngangibhalela so there's umuntu iyole kunconeka mama noma dingeka dadewethu hayi noma singabamba nje kasisi wakho sibambe yona sibamba kasisi wakho ubuya isanganeleke bhuti kodwa ke ayikhanda lakhe nje hayi ukuthi mhlawumbe usuke nolaka noma uxabana naye hayi wena uzokhuluma naye. Please wait a moment. Your call will be connected. Simuzwe nje emoyeni. Sakhumana naye. Please wait a yebo moment. yona inamba isekhona noma singamane sithintane. Oh yeah. Nacela nini? Ngithi enyanga edlule. Wena nto wami la wayecela khona imali. Hayi seyiphelile ezisithupha sambile. Oh ayicela imali. Yeah. Hello? Dadewethu uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngikhona Mafungwasi. Uyezwa kodwa uthi ukhuluma nobani? Ukhuluma noba? Ukhuluma noLindani ubhuti wakho. Angizwa. Ukhuluma noLindani, hawu. Inamba yami ishathe. Hawu, ikhona inamba yakho lapha ngizange ngilahle wesibonana. Sorry bo. Ufuna ngindani? Cha, hlesomoya ke. Ngifisa ukuchaza okuncane nje. Ay ungabhorekeli mina bandla please. Please. Ntababa. Angazi noma namhlanje uvuke kunjani. Ngicela ungabhorekeli ukuthi kumina uzongisiza. Lalela ke njengoba ngifonele emva kwesikhathi sidanga kubalekile lokho. Into egcine ngeke ngize ngiyenze le ngeke phela ungifonele efonini yami ungitshela ukuthi ngiyenzeni. Ngicela ukudlulisa umlayezo angithi yimi ofonile sisi. Akuna myalezo engudinga kuwena. Khona balaleleke lapha ke noma ungafuna ukuzwa ke bazolalela bona. Yeah. Ngiyakhomba ngempela ukuthi hayi. Hayi uyamuzwa. Ulwandle impela kugcwele. Lapha ngiyilwe naye mina. Yeah. But into engasiza ukuthi ke nje mhlawumbe sizama ukuthi mhlawumbe siye khona. Bafowethu. Ngicela ni siphelezele. Siye khona ke sobona ukuthi mhlawumbe kuzofika kwenzeke njani lapha siya khona. Inkosi. Ayibe nathi amen. Qoqola ekhaya. Boloba. Hawu.
Bashiya manje. Uphumaphi? Ya, Usuyaqala usuhamba nabantu asebegada. Cha mama ngisazochaza. Cha yini oyichazayo? Ngicela ukusho mama ukuthi ngize ngesihle kusekhaya la. Phuma. Kanti ufonela Nonhle uyaphila sisona. uhlekani. Uphumaphi? Dadewethu ngicela ngihlise umoya. Ubekwa yile ekhaya. Khona indlela usayazi Ngikithi lapha, ngikithi mangilapha ngonile. Ngicela ukuthi nje sixoxeni sihlaleni phansi ngoba. Cela ungikhiphe lungane yakho. Mashiya manje. Ngicela. Dadewethu sonza le nto. Namhlanje uyakwazi ngudadewenu. Namhlanje ngudadewenu Mlalindana. Uyakwazi lokho? Wena ikithi ukukhuluma nawe. Ngicela wena njalo ukukhuluma nawe. Angifuni ukukhuluma nawe. Ayikho into yokukhuluma nawe. Angifuni njengomama. Befuthu Lindani mina ngazi awu exist wami phinde sababili sinoma. Mntaka baba ufisa lehlala lapho etsangeni. Ngicela isiphumele. Usele masini. Ukuthini? Uba awunabuthi mina. Imlobe phone nje bengifonela khona lokho ukuthi Muzika baba namntwana nawe ilungelo lokungena angijayibona ke lento le ngizomfotoza nami lona manje ushaya umuntu wami la ngathini kwena ngayicela imali ngathini uyisikhothakani wena uyamosha ukulungisa futhi sizwile ukamdala oqala umfazi wephepha wena sizwile tuwaphalile kubeka neentamba ke manje masifuna ukushaya abantu abanjani lapha ekhaya no ngicela wethi mafungwa mafungwa sehlisa umoya no hlisa umoya sisi la ngizoshada ngoba Sisomoya sisisomoya. Dadewethu. Ngicela wehlisa umoya. Ngiyazi ngiphetile ngiyazazi ngiphetile sisi kodwa ngicela wehlisa umoya. Hamba nento yakho. Shuthi ngiyaphendula iBhayibheli. Mina la ikwami la ngizokana la. No, mama. Isikhothakani manje isikhalisa manje isikhalisa. Nami mazinto zami zingihambe. Khuluma phela nami. Khuluma. Ngiyayikho into engizoyisho ngoba bayangithina nje ngicela ekhaya. Man, no, yes. Yes, asazana. Yes, asazana. Yes, mana phela. Yithi mina laba ngicabe ngikhumele. Mana phela. Angikushoyile. Mana. Ngisafika nawe. Yes, Ngafika nawe. Mana. Thatha uhambe la. Ngicela sikhulume kancane. Mana. Siswami. Awulalele phela mana phela siswami mana. No, mana. Hawema. No, tafethu. Ebhutula indani. Lesifana sakhe sibongo sinembobo ekhaleni. Ebhutula indani. Ngimbizile. Usubhalona manje manje usebenza umuntu ongesifebe. Ufuna ukumshaya, unelungelo lokumshaya umuntu wami. Hawu.
Hey, sekhaya lapha nami nginelungelo. Unakhaya wena. Ikhaya lakho iseflatini. Iseflatini ekhaya lakho la uhlala khona wena. Ngithi nekhaya emaflatini. Uyasazi usikani. Uyasazi usikani. Uzale mfufefu wakho ngoba wolo moshala lapha ekhaya. Ngiphuma eflatini lapho ngiqashe khona ngithi wangixosha lo. Angithi awukwazi ukuthi sisho ukuthi ngobani yonke yabo mana yes angikwazi Nonhle mana Nonhle yini efuna kumina Nonhle ngicela ukukhuluma nawe sikhulumisane yes asikhulumisane ngikunika 2 seconds all right 1 2 suphelile phumani Wayethatha philo umuntu lona wena sekuqoqile ukudla wena sekuqoqile ukudla ngithi sekuqoqile uyazi lapha ekhaya ngizozwa nami ke manje ngikhathele la ngoba baba uyikosana kagogo ezola kagogo Nonhle mana uthini lapha kwangcobo uthini ukulalela phela ume nawe lungisa umuzi wesoka la kumyeni wakho mama wayengayithanda lento eyenzeka lapha ekhaya ungcoba ngayithanda lento eyenzeka la ekhaya mama yikho ngizolungisa phela sikhulumisane Vele nje intandokazi yakho nansi lolu hlanya lolu intandokazi yakho njengoba ngisebenza kumabona uhlanya lolu mana phela wenzani njengamanje wenzani njengamanje mama Nonhle phela mana phela angeke uzongena yabona ke lona kuzophuma yena lapha ekhaya ngifuzwa ngayo kuzophuma wena yabona mphandlana usukamile impandla nje namhlanje imandla baba siyayifuna phuma ngizwe ngawo hawu hamba ngingangana noma wakho lona ngisayida naye benathakatha nomama kukithi lapha impolo bangayithanda lento yenzeka lapha ubaba ngavuka ethune ngeke ngizwe ngalaba mina basitshela phuma hamba nabo hamba nabo Nonhle asikhulume kahle asikhuluma mana Nonhle asikhulume Nonhle mana nathi ayikho into le ekhaya wena wena ukhuluma masengoza wena angisikhaya ngikudelanga vele angikudelanga Nonhle mana angikudelanga mana Nonhle ongeke futhi abantu hawu bavuka nasikholiyane lona ngifuna ngenqindi eyodwa ngizongena izintubu baby mahala phela nawe baby ongeke isikora ongeke isikora ongeke mana masikhulume asikhulume kahle Nonhle mana mfethu mana Nonhle mana ngoba nazi ayikho indoda le ekhaya ngizohlanganyela nobutolidlana niyazi ukuthi umuntu wabani le ekhaya khuluma mana khuluma phela siswami khuluma konke sifuna ukwazi nje sifuna ukuzwa konke lokho sifuna ukuzwa mana makhuluma phela khuluma kwenzakalani ubhuti omdala le ekhaya yes kwenzakalani ushone ubaba khuluma 5 years manje yes khuluma bashona ubaba khuluma yes imali ebhalwe ngayo nami ngibeneficiary emalini kodwa ngenxa yeminyaka ngingakaqualify zaphuma imali wenzani impandla wayithatha zonke imali sekuthi uyalobola elobola nomdahloza wakhe walobola mbuzeni asilathi lo daba mbuzeni uthi amalobola ahambisa woma uma wakhe nawo mbuzeni ngemali ezaphuma mbuzeni manje
mana kwenzakalani ngemali ezaphumayo kababa fanele ungazazi imali ngoba intombazane usukuhambe kulotsholo ekhaya kodwa mina ngusiswa ngasenhle okumele ngizokwazi uzophendula kanjani nonke mangabe ubhizi manje ulwa nathi khuluma kwenzakalani ngendaba zeyimali kwenzakalani ngendaba imali zamasipala zikababa zapho kwawukuthi thula phela ngidalele ubaba wayengeke abhale lolu hlanya lolu wabhala mina ngoba lolu hlanya lolu alisile ekhanda wayezoyidla nabafana le mali maphuma imali lona wasuka wamisana nami baphoqa ukuthi mina nami phela ngihambe ngiyohlala ngaphandle nangikhuluma nje kanjani ngiqoshiwe ekhaya wangenza lutho mama ngikunika imali kanjani mama ngiqoshiwe ekhaya wavuma qoshwa yilo phela imali iyadleka iphele ngoba nangingakulobola nje uyidla nobani ngayeke ukufaka imali ngenxa yakho wakhishwa yini nathi TV nangu lo uwo ngixosha lapha ekhaya usumbuza imali manje sisi benginonda lapha ekhaya sisi mama msani ukulwa nomuntu engizenayo lapha ekhaya ngoba sizolungisa Poloba sisi umoya imali wena ukhulungani qiniso wena ukuthi wena wadla cha phela nawe manje usungifaka ekhoneni manje labazofaka imali size ngani ukhuluma ngani ngithe size ngani lapha ekhaya size ngani lapha imali wena ekhaya anganingichazela ukuthi lapha kufuneka silungise mana wazivilani imali zala ekhaya akekho umuntu ongayidlanga imali naye wayithola ngangibondla labantu wazivilani imali zala ekhaya wahamba njengokuqamba amanga nje waqamba ngangilungisa isimo angani ziphuma imali ngigana mana wona uqambelana ma uqambelana hayi akusikuqamba amanga esathi ukuthi angikuchazanga lokho ngoba asizanga ngakho lapha ekhaya azange ngakho zengana la ekhaya size ngokuzolungisa phakathi kwami nalohlanya buka angithi yambona ubani ophilayo uyaphila lo muntu lo mana phela mana siswami mama uyalwa ngitha kanjani mama umuntu wami angithi siwulungisa mama wena solwa ngakho kwami kanje umolokazana wakho nje lo mama wenzeni ngoba nangu umuntu ohlanyayo mama uyangizala ngempela mina ngimazi umuntu onjena lona sani wazi woza la nonke imali zikababa zaphuma impela kodwa into eyenzeka wawukuthi wena ungiqosha zawe process yokuyikhipha ngalobola phela ngayisenda imali nje wena walwa naye umama mana mfethu wena yini ebeka la ekhaya ukuxolisa nje kuphela ngifuna ukuthula emzini kaPholoba ukuze ngizokwazi ukuthi sibuyisane uthe ufuna ukubuya ngitho uxolisa na kuwe nomama naye lo kumele azoxolisa naye lo mama sisixolisela ukunyamalala mama kwakuyimali namalini leyo nto mama ngalobola kwenzakalani mama kwenzakalani ngoba aphuma lapha waphuma wayodla imali nale ntombazana nasi umakota intombazane nasi imoto idadi ngilungisa akekho yena iyayidla imali bengizoyilungisa manje ngoba imali ayisekho aphuma imali mama imoto bengizoyilungisa imoto kaPholoba wabanjwa nangiqosha phela nendodakazi yakho nje awu sawusukela wavela wasukela kodwa manje la sikhuluma ngento ewrong ngoba lapha ekhaya ngize ukuzoxolisa mama for umnyamalala phinde usuka nalento mana nonke mama manje njengamanje into ithini njengamanje hayi
Yebo. Into ethini njengamanje? Njengamanje into ethi wena. Wayidlelani imali wena? Wayidlelani imali? Mali angizange ngiziphe sathi ngangilungisela lona leligceke ngalobona nangu mamhlongo. Ngalobola zaphela imali. Siyabiza inkomo. Wamtshela umama ukuthi imali ikhulile. Wamtshela nje imali. Angithi njalo mangifona ifoni ibanjwe lesilima lesi. Wamtshela nemama ukuthi imali. Lesi uza nje simi phakathi kwami nomama. Mama, kwenzekani mangikufonela ngithi nangoba ngifoni. Angikwazi ukukhuluma nawe nje mama nangu. Lesi uza simi phakathi wethu siyakulawula mama. Cha sisumoya mama, sisumoya pholo. Sisumoya. Hey, akwazi ukubulala isikhwama samama wena. Nonsense man. Nonsense. Phuma mama ungazula imali, umbona nje lo muntu uyahlala. Umzapholoba lapha ngizwe ngani mina. Ho. Wena babu yenzelani lento le? Mana niyenzelani lento le? Manje usujikela mina wena. Mana ngithi niyenzelani? Usangijikela. Mana ngithi uyasibona nje isimo senzakala kwenzakala lapha ngaphakathi. Mana bhuti. Nithi niyenzelani lento le? Angithi into eyenzekile mina ngithe kuwe ngicela ukuthi ubongisa ngizoxolisa. Awukhuluma. Kanti khona u7 lapha emabeleni lo uyagaqa lokho. Muzi kababa lapha ngangizona. Nawe uyangena. Uyangena nawe. Uyangena. Nani nihlangane nabo lapha? Yabona wena. La ingane namakhala amakhulu uzonya uzokubamba. Zokuzisa ubuhlungu ongabazi. Ndoda wayengafuna ukukhuluma iqiniso. Ukhuluma ngani iqiniso ukuthi wahambelana? Iqiniso ndoda ngilikhulumile. Ngishilo ukuthi Mana mfethu siswami okwakho. ngishilo ukuthi yabo manje ngizohluthukelwa umoya. Kanti bengifuna ukukhuluma kahle nomama. Wasijikela lapha. Ngizolungisa lapha. Amanga awana. Awusitshela ngani wena waphunyelwa izimali kanjani? Imali besingezile ngazo lapha ekhaya. Bengichazile ukuthi mina ngifuna ukuzoxolisa ukuthi vele akusekho lutho luhle bengicela ukuthi ngiyifakile leyo nto nazendabeni yemali. Uma ngithi angisasebenzi. Mana siswami musukuba rude baba endaweni errong yeso. Musukuba rude ngoba uyazi unephutha nalento yabo. So manje ungafundi ngalobola nangu manje. Inkomo ibiza kabi. Yes awushongo kani phona ukuthi wena wakhipha imali. Eqale nje sikhuluma nawe awukubeka ngani lokho. Ngikuvezile ukuthi ngalobola. Obviously bekufanele ucace lokho ukuthi ngathi wena ekhaya kuyavela njengamanje ukuthi wena ekhaya wena wakha phansi ngemva kokuthi wena uphuma imali wena ngithi. Manje kuzoba ngazuthi ngibalekiswe ukuthi ngithole imali. Awunalo iqiniso baba ngithi uzodlala ngathi angithi yabo njengamanje wena njengamanje wena uya nje yabo kusho ukuthi ngiyaxolisa. Sekuyaba kusiza wena hamba ngeenyawo hamba ngeenyawo. Usek zobeka abangani bakho. Gibela itekisi lapho uyajwayela.